umasipala wakwaNongoma uthenge igreyida yawo yokuqala ngqa emlandweni wawo. Lolu gandaganda uzolekelela umasipala ukusheshisa ukuhlinzeka umphakathi ngezidingongqangi. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixoxisane neMeya u-Albert Mncwango. Uba kuyangathi nje ngabe ongenani sinamagreyida noma amahlanu noma isithupha ngoba imigwaqo eminingi kwaNongoma imigwaqo elibhuqu, imigwaqo eyitiyela mncane kakhulu, umgwaqo onqamulayo oya kwaHlabisa. Kodwa nje imigwaqo eminingi hamba umphakathi ezakhiweni phakathi endaweni, imigwaqo nje elibhuqu. Ngakho okuthi nxa likelana nje bese konakele-ke njalo imuke kwenzeke lokhu nalokhu, bese kulimala-ke imiphakathi kakhulukazi iy'ngane zesikole emakunile zingakwazi ukuya esikoleni, abagulayo bengakwazi ukufinyelela emaklinikhi. Ngakho-ke lokhu ukuba sibe negreyida yesibili yesithathu esizoba nayo kuyosilekelela kakhulu ukuba sihlale imigwaqo yethu isesimweni.